Asimlalele bazalwane. Amanetha abo azatha waqashuki because of ukugcwala kofish. Khona izinto ongakaze uzibambe kodwa uzozithola kulonyaka. Ngivumele ngikudeclarisha lokho. Haleluya. Ngeke umkhonzi uNkulunkulu usomandla angaveli. uNkulunkulu uzokuvelela. Oh, glory to Jesus. Hallelujah. After isikhathi eside, iminyaka, uNkulunkulu iminyaka eyinkulungwane ifana nosuku olulodwa. Bewungashikile isikhathi kodwa namhlanje ngizothi nje qhubekele kujuleni. Ikhona into ezovela kwisimo odlula kuso. Haleluya! Yehlisa inetha lakho ubaba. Ngaphela amandla. Noma ungabonana phambi kwakhe ingenzeki, kodwa ngizothi mina yehlisa inetha ubahambe. Abalikholwayo liyabasebenzela. Abangalikholwa noma belidelela bakwazi ukubona umphumela walo, kodwa balikholwayo liyabasebenzela. Haleluya! Angeke ulidle ulikholwe ubone izinto zingenzeki ebomini bakho ngegama likaJesu. Haleluya! Akuvuleke isibeletho manje sezinto ukuze ukwazi ukuthi kwenzeke lokho uNkulunkulu akushilo ezwini lakhe. Simon mayebona the miracle, ukugcwala kwenhlanzi, ithi iBhayibheli wagijima waya kuJesu wathi, Nkosi, mina ngiyisoni. Ngamanye amazwi bengafanele lokhu kwenzeke, okusho ukuthi akwenzekanga ngenxa yami, kwenzeke ngenxa yezwi lakho. Bangaka abantu uNkulunkulu athi esebenzela izinto baphinde bazehlise. The rest yabantu uNkulunkulu esebenzelile into bayaphakama. Kanti kodwa bekusekutheni bazalwane sihlale njalo sizehlisile, ngoba konke sikubona kwenzeka akwenzeki ngamandla ethu, akwenzeki ngokuhlakanipha kwethu, kodwa nguye osenzelayo. Haleluya! Yehlisa inetha lakho. Ukwehlisa kwakhe inetha kusho ukunqoba. Uzibonile izinto zenzeke. Ukuvuma kwakho ukwehlisa inetha kusho ukunqoba empilweni yakho. Glory to Jesus. Ukuvuma kwakho ukwehlisa inetha kusho ukudila nezinto ebe zinhlungu zikubambe ezinye ungakwazi ukukhonza kahle, kodwa yehlisa ke manje inetha ukuze ukhonze kahle, ngoba kunezinto ozobuya nazo. Silehlisa kanjani inetha? Silehlisa ngomthandazo, silehlisa ngokufundiswa, silehlisa ngokuhlanganyela. Haleluya, glory to Jesus. Silehlisa ngokulalela uNkulunkulu ukuthi uthini. Ekugcineni bese siyathobeka, uNkulunkulu athatha indawo. UDavide wathi mayebhekene nesiqhwaga uGoliath, watshela isiqhwaga ukuthi wena uza kimi ngenkemba nangengcula, kodwa mina ngiza kuwe ngegama likaNkulunkulu kaIsrayeli umeyisile. Haleluya! Ngoba kwizimo noma zinjani siza siphethe ukuthi igama likaNkulunkulu linamandla. Siphethe ukuthi izwi lakhe linamandla. Awubuki into ephambi kwakho bese sekuphelile mama. Hallelujah. Bazalwane siyaqhubeka. Devil is a liar. Noma ngabe kwenzakalani empilweni yakho, kodwa lo nyaka oqhubeka. Hallelujah. Lo nyaka oqhubeka. Noma bekubonakala isitha sima day and night phambi kwakho, kodwa ngizothi namhlanje yehlisa inethu baba. Iyeke i-agenda yakho ukuthi nabazalwane bayazi noNkulunkulu seyawu-understanda nobani uyobona, kodwa namhlanje ngizothi mina yehlisa inetha, ukubalisa kuzophela, inhlungu kuyo izophela. Yehlisa inetha. Angiphinde inetha ukuze ligcwale, thandaza inetha ukuze ligcwale, fundiswi. Ngeke wenze lutho ngaphandle kwezwi, uyalidinga izwi. Khona izinto engeke zenzeke ungakayi ezweni. Kuyiclaim ngokwezwi kaNkulunkulu. uNkulunkulu uthe ezwini lakho ziningi inhlupheko zolungileyo, kodwa wena uNkulunkulu uyakumkhulula kuzo zonke. Uyabona, uza kuye ngezwi lakhe. Haleluya! Uma uya kuye iminyango ivalekile. Umtshela ngezwi lakho ukuthi uNkulunkulu uthe ezwini lakho uvula ungavali umuntu. Vula ke uNkulunkulu la. Oh, glory to Jesus. Hallelujah. Kunabala uNkulunkulu uzoyivula iminyango noma bese kuyisikhathi qhubekele ejuleni baba. Hallelujah. Bengasebenzi last year iminyaka kodwa kulonyaka ngizothi mina qhubekele ejuleni ubambe. Amen. Bangaka abathi asihlehle. Hawa si. Noma kungabonakalani enkomeni bama ngihlehle. Angiphumi ngalowo mnyango. Haleluya. Kodwa ngiyaqhubeka. Ngoba mayisephendula uNkulunkulu udlula iminyaka oyiphile uhlupheka. Ngonyaka wodwa ubona ama-miracles akhavarisha iminyaka oyihluphekileyo. Ukhala okhalile kuncane kunezinto osazoyibona wena. Jesus. Amen. Uyabafela uNkulunkulu. Christ taught us. Dedela uNkulunkulu manje asebenze. Listen, obey izwi lakhe. Ngoba uma silalela siyakudla okuhle kwezwe. Mlalele manje uNkulunkulu ukuthi uthini. Mkhonze. Hlala kuye, ahlale kuwe. Oh, glory to Jesus. Elithi iBhayibheli uma nenze njalo niyocela nithandayo nikenzelwe. Sini isicelo sakho ufuna singene nethi. Ngicela uku-assure uNkulunkulu uzophendula. Sewuhluphekile nabantu abaze baqambe igama ukhona. Bahlekisa ngawo. Kodwa ngizothi namhlanje ehlisa inento. Ubambe. Ngoba yena kwisimo la kungekho lutho khona ubiza utho lube khona. Ikhona into azoyibiza ibe khona phezu kwempilo yakho manje. In the name of Jesus, in your family, hallelujah. La usebenza khona, hallelujah. Empilweni yakho ikhona into ezokwenzeka. Ngiyayibiza lento kade ithandazela, yehlisa inetha, ukhona ukuthi ikhona lento. Ngegama likaJesu, haleluya. Ngegama likaJesu, noma beshikilile kodwa bayavela ngoba once wavela yena. Haleluya. Once wabonakala yena, ama problems ayasolveka. Haleluya. Noma benganyakazeki, kuyanyakazeka ngoba sekuvele yena. Unamandla lo Nkulunkulu esikhuluma ngaye la. Asimlandanga kwenye indawo, kodwa uyaphila. Haleluya. Ngaye wena ngeke ufe ungazange wayifumana into zakho. Ngeke ufe iy'ngane zakho yihlupheka. Ngeke ufe iy'ngane zakho ingasindiswanga, yehlisa inetha. Isitha sikubuza ukuthi uthandaza lwenzani, uthi hayi, ngehlisa inetha. Ngoba bonke abehlayo babuye bengaphethe lutho, abehlele emadolweni. Bayikhona inkosi. Amen. Yazi, angazi ukuthi ungene namhlanje siyini isidingo sakho. Kodwa ngizothi namhlanje sithandaza, yehlisa inetha. Jesus. Ngicela umkholo uNkulunkulu. Ulana kunesizathu. Ukulethe la uzohlanganyela kunesizathu. Ungabuyeli ke emuva into yakho ungayitholile. Ayize kwinetha lakho. Haleluya. Ngithi mina leyo nto ayize kwinetha lempilo yakho. Oh, haleluya. Ngiyavuma izolo uke washayeka, kodwa namhlanje uvelile uSomandla. Uthi yehlisa inetha ubambe. Oh, shout hallelujah. Hallelujah. Bakhona abayizwa lento in the spirit. Ngoba into kaNkulunkulu ayizwiwa ngenyama, kodwa izwiwa ngomoya. Ikhona into eyenza empilweni yakho kwelikamoya, kunento eyenzakalayo. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ebebethi ngeke ufike lapha. Isize mina, yehlisa inetha, uzofika. Khonza noma kungasavumi. Ngoba enye into enamandla ukwehlisa inethe lokukhonza. Bacabanga ukuthi uzoma lapho omi khona. Haleluya. Bese uvela ujula kakhulu. Bebethi iyaphela le nto kuwe. Hayi, inamandla le nto kuwe. Iyaphila. Glory to Jesus. Hallelujah. Siyafika nje ikhathi lapho engathi akwenzeki lutho, kanti kuzovela amandla akhe. After 4 days, uLazarus esenuka. Oh, hallelujah. Ukugula kwakumbambile kwangasikona kwakufa, kodwa kwakuthi kubonakaliswa amandla akhe. Kwesi isikhathi uNkulunkulu udinga wena. Wehlisa inetha, udinga wena ususitshe. Kunezinto engamdingi uNkulunkulu, kodwa idinga wena ukuze ubone amandla kaNkulunkulu. Yesu samitshe, yehlala ejuleni, suka la ukhona. Yala Jehova akubize khona. God bless you all. Hallelujah. Yehlala ejuleni. Kulo nyaka sehla ney'ngane zethu ey'banjwe inkunga. uNkulunkulu akayilali. Ezidla idakamizwa. Sisehla nemindeni yethu engakholwa. Siyoyilanda. Sehla ney'ngane zethu ezithe yifikile la, ziphinde isitha siyikhiphele ngaphandle. Sehla nazo, siyayilanda emthandazweni. In the name of Jesus. Hallelujah. Yehlisa inetha. Mangibiza ukuthi uthandaze kakhulu kunayizolo, yehlisa inetha. Mangibiza ukuthi udumise kakhulu kunayizolo, yehlisa inetha. Mangibiza ukuthi empilweni yakho ukukholwa kwakho kube namandla, yehlisa inetha. Haleluya. Siyawehlisa amanetha. Siyawehlisa amanetha. Christ Potters, haleluya. Asehlisa amanetha. Kunento ezokwenzeka. Izwa umdumo wezulu. Ifu noma lingangesandla, kodwa ikhona into enamandla. Noma kungenzakalani, kodwa ifu selikhona. Ngale kwefu kunento enamandla. Kunento ezokwenzeka. Abangasindiswanga bazosindiswa.